Yobo. Nanti temnyama bakithi baba. Oh bakithi baba. Yini ogijimisa abantwana abancane kangaka uyahlanya kanti wena? Yo, ngazongiphaphela wena. Labantwana bathenga imnyama ngokumnyama. Omnyama umkhulu wakho lo washaya i-screenshot ngecalculator. Yabonakala ukuthi isilimo ufana nale school bus ohamba naso. Ngiyakutshela labantwana bamkwatisile ngithi ngiyafika ngizothenga umdoko angitshela udodi. Akhohlwe ngekuthengisele lo mdoko. Ngisho lamatselo akini angigwerini ngokuwoma. Hayi nawe ke isicwebhu eseyinkomo Cha mkhulu wakho. Ngiyakutshela mangiceda ukuyibamba ngalempama ivele icabanga ukuzilwela. 1 2 ilabuya khona nesipiye sabo Cocomelon. Ngiyakutshela ngithi ngisempini kanti ngiyatshontshelwa. Lesicwebhu sizenza uhleva. Ngicacela emva kwemizuzu embalwa ukuthi ngilahlekelwe. Oh!